Wawuyinkunzi ngakini ila uyibona khona uyona inkunzi. Ejele Butvuze eyikunzima engikhohlisa mfana kithi. Khona umuntu uma uxabana naye ethe mina ngamane ngiboshelwe suke esho ngoba usane enga. Yabo lapha ngaphathi uphenduka ingane yabona uma usaqala ukufundisa ukubhala lento ukuthi bathanda dwisikela ejele uphenduka leyo nto uba yilonto ejele. Uwenza into oyifici yenziwa khona. Ehlangene nabantu bonke neziboshwa zonke ngaphakathi. Bese ube neya uyimixe neyakhe indlela yokusurvive ngoba lapha ukulala uvuka usaphila kufanele ubonge uNkulunkulu kuyinhlanhla embi kabi ukufanele kube ubuhlakani bakho kodwa uma ukwenza lobo buhlakani ungakhombisi ukuoverpower abantu abathizeni abakhona ngaphakathi ngoba wena uzobonakala njengomuntu ohlakaniphe kakhulu. So unanokuthi ke ejele kunalento ekuthiwa umthetho kunokuhlukanayo ngemithetho lana thina eKZN service inhlanga embili khona i28 ne26 lana kwezinye indawo ukuthola kuthiwa kunama Air Forces kanjalo nama 27 kanjalo. So la mina lokho kabe la eKZN thina sikwazi lokho isikhathi ngasho kanjalo ama 20 nama 26 okukhona ngoba ngisho ungena ejele ukhetha inhlangothi eziwu2 uma usuke eKZN la ngingasho nje la eKZN nje kunama 26 nama 28. Kumhle kwezinye indawo zikhona ezinye inombolo. Yabona nje lamanye amajele ukuhamba kuthiwa kune Air Force uhambe kuthiwa ngithi thina sinama 26 kuthiwa kunama 27 kunama big 5 yabo ngokuhlukana kwakhona ke ejele ke Butvuze kunenombolo ejele so inombolo ihlukene mina inombolo vele ngiboshwa ngiyayazi kodwa ngokuthi kunendlela yokuyifunda inombolo ngeke uvele uthi uyazi inombolo noma ikuphi kanjani. Inombolo kunendlela yokuyifunda ukuthi uyifundisa obani kanjani bayamazi lo muntu uyavela yini kula mabhuku ngoba kuthiwa 26 kuthiwa amabhuku 126 kahle kahle ngoba kuthiwa 26. So ke angeke mhlambe ngisho kakhulu ukuthi uvela kanjani umuntu kanjani emabhukwini akuphi la umabhuku ahlalaphi ngoba phela umuntu ongazi nje angayibuza ukuthi lo amabhuku kanjani base bakhuluma ngani noma kusho leli bhuku lisuke lisekhanda kumuntu. Inombolo naleli bhuku okukhulunywa ngayo incwadi lokukhulunywa ngayo into engekho kahle kahle ngizokutshela nje ngiyazi ukhona abazophatheka kabi lento engisho ukuthi ngiveze into ongafanele ngiveze mhlawumbe ngiyayazi leyo kahle kahle into engekho ngoba yonke into okukhulunywa ngayo ayikho yabo uzo ngokuthi omunye umuntu ayithina sithwala ngegazi siphuza igazi yabo yonke lento le so uma ngathi manje umuntu othi yena inombolo uyayazi ngithi wakwaliphuza yini igazi akaze kodwa le nto leya into okubulala ingqondo yakho ngoba uya lapha ngaphakathi ejele ukuthi ube nendlela yokuphila owazi ukuthi uphila ngaphansi kwale migomo ngoba uma ungase 26 kunemigomo yakhona ne26 inezigaba zakhona kunezigaba ngokuhlukana zokuhlukana ngebhadi ngifuna ukukhuluma manga ejele inombolo ngaze ngijoyine kodwa bengiyayazi ukuthi isebenza kanjani bengiyazi imigomo yakhona lapha yangaphakathi ukuthi kuzuphile fanele wenze kanje still bebekhona abantu bebethuka nabanye abangaziyo ngaphandle izinto bengizenza ebheda uthi wena wasala kanjani ungangena enombolweni omunye uthi nenombolo namfethu wena ngiyakwazi enombolweni zithini ziphi ziyaphi ngawe yabo gcine ke mina ngomuntu uthi mfethu mina kwinombolo ngigrand so kuthiwa ke lapha nomnyango wodwa ongena kuphela so okuphuma ukho. So manje wena uphila kanjani ke ejele inombolo ungayazi uphila kanjani umuntu oswangayithathanga inombolo ejele? Umuntu ongayithathanga but inombolo ejele uright kakhulu ngakutshena lokho uright kakhulu because yena kanamhlaba ngaphakathi uhlala emhlabeni wabanye abantu labo kufanele bemvikele angithi nje manje uma ungathiwa kusho ukuthi wena nje uma ungayithathanga inombolo uvikelwa yiwo laba abashayi benombolo angithi bazisebenzi bona vele bona umthetho wabo uthi kufanele bevikele umuntu kababa banike ilo ongayishaya inombolo ibona kufanele bemvikele kodwa hayi noma imuphi umuntu ongayishaya inombolo kuya ngokuthi njengamanje ngizocela ukuthi mangikhuluma mhlambe ngiveze inombolo ngiveze leya ngapha ngase 26 ngiye ngase 28 ngoba vele umuntu ongayishaya inombolo khona uthi ethi yena ukeza ukuthi hayi mina ngithanda ama 28 hayi mina ngithanda ama 26 noma engayishaya inombolo kodwa uthi ugadwe umhlaba wase 26 so ilokho so uma ungayishaya inombolo ejele Butvuze ku right
ngoba kuyenzeka ukuthi yabona esikoleni kuno standard zokukhuluma nge-high school kuno standard 6 to kuno grade 8 to grade 12 yeah. so yabona makula grade 12 nawe ufanele ulwe la grade 8 even though ungakafiki grade 12 fanele ulwe so inombolweni wena oshaya inombolo uma i26 yonke ilwa nawe phakathi ufanele ulwe ulekelela abantu bakini kodwa awukho enombolweni usenombolweni so ngizama ukuthi angithi umuntu oshaya inombolo kuhle ngani nongayishayi so umuntu oshaya inombolo makuliwe uyalwa nangisho engathanda ukulwa phoqelekile ngoba inombolo imsho njalo ukuthi igazi lakini alingachitheki ukho nawe ufanele uvikele uyayibona so lo ngayishaya inombolo akabandakanye nalezo zinto bona bayiqashela nje ngendlela bayiqashela noma bebe lawe ukuthi khona bayitshela ukuthi nje manje nina anilo sihlala la yithi esilwayo liyachitheka ke igazi ejele futhi hayi kancane ngicabanga ukuthi daily liyachitheka igazi usuku nosuku ngiyeshoya lokho ngoba uyabo kungukuthi kushaya namajele mina ngangiboshwe eqala kabusha eqala busha wani inombolo ngalesa sikhathi bebengayifuni kunamajele inombolo ayengekho hayi impela makwaqala nje ngisho ukuthi kubekela umuntu wamisa u6 nje webakushaya father bakushaya uthi yini lento le ngichaza eje eqala busha impela nje mina ngaza ngaphuma inombolo ibingasha ibishawa khona ngokwasendlini kodwa ngeke uyishaye uma usuwumuntu ongaphandle mhlawumbe nje ukuthi nje isihlangane zonke ibotsha ngoba phela kunanto abathi ibhane plaza lapha la nikhishwa khona nikwazi ukuwalka nje nenze ama programs akhona mhlawumbe udlala ibhola mhlawumbe ujima insimbi mhlawumbe nidlala lento abathi ludo emlabalabo khasini la nihlangana khona awukwazi ukuyishaya inombolo lapho senishaya ngengqondo kuphela ukuthi niyazana ukuthi mina ngi26 ngabe 26 sulalela imithetho yakhona so umuntu ongayishaya ke bafa inombolo uright kakhulu ejele but kubi ngani futhi ungayishaya inombolo awukwazi ukwenza into ukukhululeke fanele ukwamukela ukuthi detsade ngitshela ukuthi lapha mawufika wawusigayigayi ngakini noma wawukwaziwa ngakini hayi wena impela hayi awuncengi ngiyabona indoda yaqhela lapho uphenduka ingane ngoba unjalo usatshwa unjalo ngakini ubosha usatshwa lapha nofika ungasatshwa lapho ube ingane bekuphathela into zakho bayakuphathela impela into zakho awukwazi ukubhema ugwayi nje iluzi emhlophe wena isisebenzi singabhemile so awukwazi futhi wena ukuyiphathela ugwayi ngoba phela angithi khumbula ngeke ngakuveza ukuthi uhleze emhlabeni wabo so if wena uhleze emhlabeni wami wazi kanjani kuba notho mina ngabinayo yabo hayi ukuthi futhi kufanele ngihlephulele kufanele ngiphathele so sekukabili kungenzeka uthole kanye okwesibili ungabusawuthola hayi ngikuzwa kahle mfethu ngikuzwa kahle hayi inombolo ubuhle bayo tukutshena umuntu oseza kuyona noma usafisa ukuthi ayijoyine abukho ubuhle bayo ngizokutshela ngenombolo mfethu ukuthi yenza uyabona enombolweni kuyo yonke into ekhulunywa lapha ngeke uzuyibone ngamehlo iyenzeke kunalokho uzobona umuntu oyilandelayo umbona ecindezelekile ngokwempilo ngoba yena unalento yenombolo ufuna ukuyisebenzisa ngisho nala ngaphandle la uthola ukuthi awukho khona ejele so uqhubeka angithi lento ngoba ngitshela ukuthi yokubulala ingqondo yomuntu kahle kahle le nto le engekho uxoxelwa yona kube sengathi into ekhona nawe uthi mayekutshena uyifile ngathi into ekhona ngoba vele yonke into inomlando so nasekhaya mafica kuthiwa babakho noma ubaba omncane wakusawashona bexoxela ngomlando wakhe vele kube nalento ukuthi hayi sho ukuthi le nto iyaqhubeka iyenzeka le nto le so umuntu oshaya inombolo mfethu oyithandayo noma ofisayo ukuthi eyoyijoyina bafethu mina ngithi yekeni lento le ngikhuluma nje iqiniso ngomuntu efa inombolo ayikho right ingqondo izokukhubaza ingqondo okunye inombolo manje singahlehla bhuti uvusi since noma ngingazi ukuthi yaqala nini singahlehla silandele ngithi manje ngicela ungibekele umuntu othi yena uyisisebenzi ushaya inombolo uthola ukuthi uqhubeka nayo inombolo yakhe but urich noma unomuzi noma mhlawumbe impilo yakhe ingcono mhlawumbe ukuthi inombolo yini yayishintsha ke ayenzi lutho uyayibona kahle nje ufana nomuntu olele ngasho njalo nje moshaya inombolo ufana nomuntu ophuphayo ngoba iphupha ngeke lize lifezeke ekugcineni kahle kahle
So laba bantu abasha ngeke ngikhohlise bayayithanda. bayithanda. Yeah, anti manje hayi ngine igangster yabo waro lonke le umuntu eyibone eze ekhuluma olunye ulimi ekwazi ukweqisela abanye abantu ngalo. Egcineni iyafintsha. Yeah. Iyafintsha Bhutuvusi. Ngoba lento kahlahle eyenombolo iqala la sihlangana khona masibhema. Yeah. Ngaphandle kokuboshwa. Mina ngake ngaboshwa. Ngiyayixoxa like njengoba ngixoxela nje nawe ngikwazi. Uthola ke manje mina sengikhotha lento oyishoyo. Hayi mina nami sengifuna uku-experience manje. Yabo. Ngoba mfethu ingqondo zethu ayifani. Yeah. Ukwenza kwethu akufani. Khona mfethu umuntu uthola ukuthi into mawumtshela ufisa ukuyiprove. Yeah. Yeah. So ngibuyele la kwasejele kwenombolo. Nombolo mfethu ejele ayinhle. Ayijala ukujoyina akukho right. Kodwa mawungaphakathi ejele. Inhle impi. Yeah, iyabalance. Ngifuna ukukhuluma nje iqiniso. Akekho umuntu ohlonipha njengesiboshwa. La eSouth Africa la abantu behlangene emafemini ngobukuphi abahloniphani kodwa akekho umuntu ohlonipha njengomuntu oboshiwe ejele Bhutuvusi. Ejele Bhutuvusi awugobi ugoba izinqo ibhekisele ngisho uqembile ejele awuhambi ngesifuba. At least uyahloniphisa ubeka ithawula noma isikipa. Leyo nto le kuyini ukukhombisa ukufundisa inhlonipho. Yeah, bahlonipha laba bantu. Umuntu lapho uyambona ehlonipha baphunyuka ngaphandle kuphela uba uthi akasahloniphi ngoba yini anti manje lapha ejele kunomthetho wakhona ukwazi ukweqa ngoba uma usuweka mina ngizokubuyisela kulento before uqala ukuyithatha ukuthi yayithini la. Bese uyayibona ukuthi ila kuthiwa khona iyagweba ke inombolo. Ngoba isigweba ngendlela yayo. Le kuthiwa phela ibhalwe ngayo wena nkathi bekushayela yona ukuthi indoda ibamba nayo inombolo. Wavuma wena wacojoza wona ukuthi uzoba i26 ngokuphelele. Uyayazi yonke lento lefanele uhambe ngaphansi kwayo. So if usuphambana nayo okusho ukuthi ke sekufanele uhlawule ngendlela thizeni. Uhlawula ngendlela eziningi. Kuya ngokuthi ke yipi efanele uhlawule. Okay, ake bakubambe evidweni elandelayo. Mhlawumbe size ke endabeni yokuhlawula ukuthi bahlawula kanjani mhlawumbe iziphi indlela zokuhlawula singavalelisa nje futhi kule video namhlanje uvalelisa ababukeli bacela nokuthi bakulandele la kule channel. No bafethu siyabonga kakhulu kumkhanya kude TV nababukeli bayo. Niqhubeke nje kanjalo nisubscribe lapho ningilandele epagini kuningi engizokuveza enizokuzonisiza empilweni zenu nomuntu oseza la ezolithola usizo. Siyabonga.